Bathandekayo, ingane zenkosi, bandla likaKristu Jesu, zidalwe ezintsha, umzimba kaKristu Jesu, ndlu kaNkulunkulu. Ngiyanibingelela namhlanje umhla ka-1 Disemba 2025. Ngiyanibingelela bafowethu, ngiyanibingelela ingane kaNkulunkulu. Ake ngibonge ukuthola leli thuba lokubuya kini nginikhonze namhlanje. Amen. Ukukhonza kwami kunokuphendula imibuzo yabazalwane kusukela ekukhonzeni kwami okwedlule. Mebelalela amakliphu ami, especially the last one, naneminyeke. Ngiyabonga abazalwane ukukhombisa ukuthi niyalalela ukungithinta ngemibuzo. Kulungile bazalwane ukubuza, akoni, kulungile. Nami kwenza ukuthi ngibuke mhlampe nezinye izinto bengezi ukuyinaka ngalesi khathi sengilungisela ukuniphendula bazalwane. Ngiyabonga kakhulu nje bazalwane. Ukukhuluma kwenu kungiqinisa isibindi. Abanye bayasho bathi, heyi, ukukhonza kwakho ukukhonza umuntu angakaze adibane nakho. Siyaqala ukukhuluma okunje selokhu sakholwa, kodwa kukhona into umuntu ethi akalalele, kukhona into umuntu ethi khona into azoyizwa, khona uNkulunkulu into amholela kuyo ukuyicacisa, ukuyambula kulesi sikhathi sethu. Ngiyabonga nje lokho nje bazalwane, kukhombisa ukukhula kakhulu. Kahle kahle bazalwane, mekuza la endabeni yokwambula, ayisekho into entsha eyembulwa yithi kahle kahle. Abaphostoli baqedile umsebenzi wokwambula. Angiphathi yena uJohane incwadi yokugcina yeBhayibheli iqedile incwadi yokugcina yeBhayibheli ivele yaliphatha lonke umthetho wayo lencwadi, yaliphatha lonke iBhayibheli, iqale nalo phansi kuGenesis yenyuka nayo njalo incwadi yesambulo ukukhonza kukamfowethu uJohn. Amen bazalwane, ngikusho ngesibindi ukuthi ungumfowethu uJohn. Uchapter 1, oh madoda sengithuka sengikhuluma le ndaba. Uchapter 1 verse 9 wakhona uthi, mina Johane umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu, ngangisesiqhingini esithiwa iPatmos ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu. Okay, angilandile ukukhuluma kwakho okuningi la, kodwa nje ngilanda lento leyo ukuthi athi mina Johane umfowenu nomhlanganyeli kanye nani ekuhluphekeni nasembusweni nasekubekezeleni kukaJesu. Ukuthi akupheli ukuthi umuntu noma uNkulunkulu emnikeza izambulo ey'ngakanani, akaphenduki angabi umfowabo kubafowabo, udadewabo kodadewabo, abe indodana komama bakhe, abe ilokho ayikho kulabo, kuwo wonke umuntu. Ukuthi uNkulunkulu umzalwane khona inkonzo amnike yona yokukhonza ibandla, isiphiwo esikhulu sokukhonza ibandla, akumenzi yena abemkhulu okwedlula abazalwane. Bazalwane, iqiniso ukuthi iphiwo ayilingani. Kwenye indawo izwi lenkosi lize lithi jongani uthando ninxanele iphiwo likamoya. Kodwa ngifuna le ndawana ethi ninxanele iy'phiwo ey'nkulu, ukuthi zikhona iy'phiwo ey'nkulu kunezinye, yabona? Okusho ukuthi ezileyibharisha abanikezwe zona, abazoleyibharisha, abazosebenza kakhulu kunokusebenza kwabanye abazalwane abanikiwe nabo iy'phiwo zenkosi zikamoya, iy'phiwo zomusa, iy'phiwo zokukhonza ibandla. Kodwa ngobukhulu besiphiwo kusho ukuthi kuzoba mkhulu even the labor, umsebenzi
ozokwenziwa umntwana kaNkulunkulu, kodwa yena ugcineka ewumntwana kaNkulunkulu umzalwane kanye nebandla lonke, eyisitho emzimbeni kanye nebandla lonke. Hey bazalwane, asami kwenye indawo uJesu ukazathi omkhulu kina akabe ngomncane. Ngiyahlelwa nje bazalwane okhuluma ngezinto ebezingangifikanga ngiprepare nama-scriptures alezi ndaba ey'gqambukela olimini lwami engenawo eduzane, kodwa uJesu wafundisa ngokuthi oyisikhonzi kini akube uyena omncinyane. Uyamcabanga ukuthi umuntu meniseva nina nihlezi phansi, you are the guest, nihlezi phansi, you are being served. Bese kuthi lo nisevayo ingabe usekhishini uyapheka, ingabe ugijima ne-tray uyaletha, ingabe ne-reporter kuyo ukuthi la etafuleni kushoda ukuthi sicela amanzi, sicela itswayi, sicela ukuthi, akamkhulu lowo muntu lowo. Akamkhulu lowo muntu lowo. Obani ikhumukane, obani ama-guest, obani abantu abakhulu? Yilaba abasevwayo, yilaba abasevwayo. Hayi, ake ngedluleke lapho bazalwane, ngisazi ngisho ukuthi nje ngigaxele kanjani, nje bengithini ngize ngigaxela lapho. So ngiqonda ukuthi-ke kahle kahle asisekho isambulo esisha, oh Jesu, esilindeleke manje. Yes, kunokukhonza okungaba yisambulo, okuliqiniso ukuthi kuyisambulo kithi, ngoba kade kufihlakele, ngoba kade singakuboni, ngoba kade singakuzwa, kodwa hhayi ngoba kwambulwa manje ngempela kade uNkulunkulu engayambulile leyo nto ebandleni. Kuyinto engathi usuyenza manje uNkulunkulu aqeda ukuyenza manje ngoba wembulelwa yona nje. Angazi kodwa ngicabanga ukuthi abazalwane bazongizwa. Asekho isambulo esisha ceke manje esingathathwa kwenye indawo. Uyabona mekuthiwa ena into ivela kumoya, kusho umoya, kwambula umoya. Umoya yikho enye into esazophinda yisho engekho la embhalweni, engekho la ezwini lenkosi. Bazalwane, lwaze lwabukhuna ulimi lwami ukubeka lento. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzobenza abantwana benkosi ukuthi ngiqonde ukuthini, bezwe ukuthi ngiqonde ukuthini. Kodwa nje ayisekho into eyisambulo entsha ceke angathi umuntu ayikhombe ukuthi uyithathe kumoya, ayikhombe kumoya, ingabe ibikho embhalweni. Ake ngisho njalo, ngiyacabanga ukuthi ngizwakala bazalwane. Ya, uma uNkulunkulu kukhona izambulo asinikeza zona, izinto ezambulekayo, yizo zona lezi ey'lotshiwe ebekade zingakhanyi ukuthi yithini kithi, siyifunde siyi-misinterpret-e, yabona, siyifunde singazizi ukuthi yithini. Kodwa ayikho incwadi entsha esisazoqhamuka nayo sithi sifunde kuyo edlula izwi lenkosi, iBhayibheli. Hayi, uzozwa ozwayo, uzozwa ozwayo bazalwane. Angakho okunye ukuchaza kwedlula lokhu enkushoyo. Kufana neprofetho bazalwane, akusekho okunye ukuprofetha okusha okuzoke kuphinde kuqhamuke nomntwana kaNkulunkulu akhuluma into esingezo kuyithola ndawo mase uyicinga ngokombhalo. Bayezwa bazalwane, asikho isiprofetho umntwana kaNkulunkulu afanele aqhamuke naso sishayise embhalweni athi phela sivela kumoya. Izwi imbhali umoya, imbhali umoya. Bayezwa bazalwane, ayikho into umzalwane afanele aresist ukubambelela kuyo athi kwasho umoya. Ngisho sekucaciswa ngokwembhalo ukuthi uyageja ngalento ayibambile ayibiza ngokuthi kwasho umoya, ngazi ukuthi khona umoya ongcono owedlula imibhalo. Yazi yabukhona into engifuna ukuyichaza kini bazalwane, ngethemba uNkulunkulu ukuthi anenze nizwe. Uyabona, the center of it all,
ukukholwa kwethu uJesu. Yonke into, he is the center of it all. Yonke into ikhomba kuye. Noma iBhayibheli labhalwa la nezithunzi eziningi. Ngoba enye into esishayile bazalwane ukuthi iBhayibheli is full of shadows. Gcwele izithunzi eziningi. Bazalwane, iBhayibheli is too figurative. Is too metaphoric. Igcwele ama-metaphors. Iy'ngathekiso. Kufuneka umuntu owaziyo ukuthi uma kufundwa la yini ey'mfumba. Is full of puzzles. Oh madoda. Okunye bazalwana akusilona ulimi lethu okulotshwe ngalo. Uyabona? Akulona ulimi lethu okulotshwe ngalo. Kufanele siyofuna ukuthi originally umbhali konje originally kulotshwe ngaluphi ulimi. Bazalwane akusiyona ifashion ukuthi kulezi insuku kunabazalwane abakhuthalele ukufunda isiHebheru, ukufunda isiGreek. Kunzima bazalwane, enye into esishaye kakhulu eqondeni imibhalo, eqondeni ukuthi kuthini lokho okulotshwela, yikho ukungazazi lezi limi okwakulotshwa ngazo nabanikazi bendaba ababekhuluma ngazo. Oh bazalwane, ngiyethemba nezwa bathandekayo. Ezinye izinto zigejwa ngisho seziqhamuka ngolimi lwesiLungu, isiNgisi. Uma ama-translators lapha esiNgisini bengahlehlanga bayobheka ukuthi ngesiHebheru ithini lento, ngesiGreek ithini lento. Ngokomthetho khona ukuziveza ungcono kakhulu musuthi ngokwesiGreek leli gama lithi, ngokwesiHebheru leli gama lithi. Usuke uhlehlile wayofuna ukuthi wawuthini umqondo wombhali nowalona waye exoxa le ndaba. Uma bekhuluma abantu besizwe sakhe ngesikhathi sakhe, uma bekhuluma abantu bohlanga lwakhe ngokosiko lwabo, uma besho kanjena babesho ukuthini. Oh Nkosi Jesu, amen. Ngeke nganikhonza bazalwana ngathi iBhayibheli is contextual, lihamba ngomongo, context. Awulifundi iBhayibheli bese ulisa lapho othanda khona. Kufanele kuyofunwa ukuthi kwakhulunywa ngani kuze kushiwo kanjalo. Kwakhulunywa ngani? Kukhuluma bani? Ukhuluma nobani? Lezo zinto ibalekile zisishayile inkolo yamaKristu. Zisigejisile. Akubuywa nazo lezi zinto iningi labafowethu abanye babuya ngisho ema-Bible school kodwa ababuyanga nalezi zinto. Yabona? The correct way of exegesis, the correct way of interpretation of the Bible. Kubalekile, there is a way specific of how to interpret the Bible. Bazalwane, akufanele kube khona indlela okuthiwa la isikhonza khona kushiwo kanje, ibe yala isikhonza khona ivume khona kuphela. Abanye abazalwane bethi bona la isikhonza khona hayi thina kushiwo kanje. Akufanele bazalwane, akufanele. Using the same Bible, omunye umntwana kaNkulunkulu ukenze isibonelo athi i-mathematics mifundwa iyafana umhlaba wonke. Akukho lapha bathi 1 + 1 khona bakhiphe enye i-answer khona. Akukho lapha basikhona mebenza i-division bakhiphe enye i-answer khona besebenzisa iy'namba ey'fanayo.
kuthiwe ena hayi phela la eChina mu divide ubani ngobani la eChina kuphuma bani ayikho into enjalo kanjalo noma ngabe kusetshenziswa uphawu le-multiplication noma ngabe kusetshenziswa uphawu lokuhlanganisa noma ngabe kusetshenziswa uphawu lokususa lezi impawu nje ama-operational science ukuhlanganisa ukususa ukuphindaphinda yini ukwahlukanisa zikhipha same answers noma ngabe ingane ifunda esikoleni esingcono kakhulu esiphezulu noma ngabe ingane ifunda esikoleni esakhiwe ngodaka lapha bafundela ngaphansi kwesihlahla uma benikezwe iphepha elilodwa le-mathematics ukuthi balibhale beyiklasi elilodwa beyiphase eyodwa kulindeleka ama-answers afanayo bazalwane ngokomthetho ne-interpretation of the Bible should be so. Yabona? In the entire church. Bekufanele bengabi nama-interpretations abo abelungu. Amakhaladi, amandiya, abamnyama, amaZulu, ngoba nabamnyama behlukene ngey'nhlanga, nabelungu behlukene ngey'nhlanga. Yabona bazalwane? Bengafanele ama-interpretations ethu aye ngokuthi siqhamukaphi kodwa ke kwenzakalile ave sekubukhuni ukulungisa leyo nto ave kubukhuni the main source yenkolo yethu is the Bible yabona the main source of us all is the Bible from the Genesis, the book of Genesis to the book of Revelation. Bazalwane. Uyazi the way iBhayibheli eli-contextual ngayo, elihamba, elingawulahli umongo wendaba, umgqumo wayo, yonke indaba, isukela kuGenesis kuze kuyofika esambulweni. Uyazi ukuthi ungabuka indaba yenyoka. Ya mangaza le clip webazalwane ayikhulumi nje lento ebengiyithathele ifone nje ngithi othi ngixoxe nabazalwane ngiyakumangala lento engishoyo webazalwane yazi ukuthi uthatha indaba yenyoka nje kusukela kuGenesis ibalekile the first mention the law of first mention ubizwa kanjani kodwa zobe ngikukhumbule bayazi abazalwane khona abazi ukuthi ngifuna ukuthini kodwa kubalekile ukuthi lento oyikhulumayo yaqalaphi ukushiwo eBhayibhelini ngifuna lokho bazalwane kube niseduze ngabe seningitshelile kubalekile ukuthi lento umzalwane ayishoyo eyisho eseyifunda kwabaseKorinte eyisho eyifunda mhlawumbe kuMateyu eyisho eyifunda mhlawumbe eKolose eyisho eyifunda mhlawumbe eIsaya kuba eyisho mhlawumbe eyifunda kwincwadi yesambulo kodwa kubalekile ukuthi ukumentionwa kwayo nje uqala nje ukuthi izwakale ikhulunywa yaqalwapi ishiwo ubani yabona nje indaba yenyoka ila book of Genesis chapter 3 uma izwi lenkosi likhuluma ngenyoka nobuqili bayo nobunyoka bonke uyeza ukuthi lokhu kurefeyo kuleya nyoka elapha Genesis chapter 3 ubuqili benyoka yonke nobuhlungu bayo nani namanga ayo nani uyeza ukuthi is the first snake eyayilapha la kuGenesis chapter 3 ngizosiza uNkulunkulu ngempela kule clip ngoba angiyazi lento engiyikhuluma njengamanje is out of prep ayese umfundo Genesis chapter 3 verse 1 ayesibuke nge-New King James it's now the serpent ngiqala nje verse 1 was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, he said to the snake, has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? Yes, bazalwane. Again, pinned. Now the serpent was more cunning than any beast of the field, which the Lord God had made.
And he said to the woman, Tell he the snake, has God indeed said, you shall not eat of everything, of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden. Verse 3. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Engifundele isiZulu. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini wasensimini na? Owesifazane, verse 2, wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Verse 3, kepha izithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Bazalwane, angizile kahle kuverse 2 noverse 3. Ngize ku-1 ukuthi is the very same snake. Le nyoka le akathi uJesu mekhuluma namaJuda ey'ncwadini zamavangeli lapha ku-4 accounts of gospel, Matthew, Mark, Luke, John, lezo y'ncwadi lezo oqalwe ngazo ukuthi kubhalwe kuthiwe iTestamento Elisha, isivumelwano esisha. uJesu lapho usho kaningi ukuthi inzalo yezinyoka, inzalo yamabululu, usho kaningi lapho, uyabona? Aze abakhothela athi nifuze oyihlo abababulala abaprofethi. Niyayikhumbula leyo ndaba, bazalwane? So niyazini ukuthi leyo nzalo yezinyoka kusay the same snake, kusarifeya ku the same snake oyayilaphana Genesis 3. Niyazi nibazalwane ukuthi le nyoka iyayilaphana Genesis 3 akazi ibe inyoka yangempela, akazi ibe inyoka yangempela, njengoba bengishilo ukuthi iBhayibheli liney'thunzi kakhulu, konje thindele igama Nkosi yami, liyangathekisa kakhulu, liney'ngathekiso kakhulu. Akaze kube inyoka okwangempela. Kusukela ku-Genesis 3 kwangesiyona inyoka impela, bazalwane. Sekuzodinga ukuthi ningikholwe-ke lapho, kwangesiyona inyoka impela, kwakuwumuntu, somebody edukisa. Hey, ngayithele, yazi Nkosi yami, cha uNkulunkulu angisize phela le clip engangenzi kanje. Bazalwane, hey, iBhayibheli lizithunzi. Kwakuwumuntu lowana owayekhuluma laphayana, ekhuluma nalowa wesifazane umka-Adamu. Hey Nkosi yami, Jesu, hey Nkosi yami, it was kahle inyoka laphana is the certain spirit esingena kumuntu asebenze ngaso. Is that spirit esingubunyoka. Nezwa bazalwane, into eyinyoka okukhulunywa ngayo la scripturally kusukela verse 1 of chapter 1 kuGenesis is the spirit of a snake okusebenza ngaso lo muntu. Ngiyazi kuzovuka imibuzo eminingi ukuthi ephumaphi umuntu, ngoba umuntu phela u-Adamu no-Eva 2. Bazalwane, hey, ake ningimele ngalowo mbuzo ngelinye ilanga mekuhle enkosini, ikhona impendulo yawo. Ikhona impendulo yawo. Hey bazalwane, kulungile bafowethu, yikho ngithi nje keke ukuthi angiduke nezwe ningangazi nje singasho naphi.
uma ngizwa uNkulunkulu engiphimisisa engikhulumisa izinto nje ezizongixabanisa nani iy'thando zami. Yazi ukuthi bazalwane, akekho umzalwane ongathanda ukuthandwa abazalwane. Uyazi ukuthi ayikho into emnandi njengokuthandwa abazalwane, uba yi-angel, uthandwa abazalwane, ungaconsi kubazalwane. Ave imnandi leyo nto. Bekuthanda nangenxa yenkonzo, nangenxa yesiphiwo, ngenxa yomsebenzi obakhonza ngawo, ube yigugu enhlizweni yabo. Ave imnandi leyo nto. Ubone ukuthi ngisho uqhamuka bayajabula, bengajabuleli wena ngqo you per se, bejabulela lokho abaziyo ukuthi uNkulunkulu kubeke kuwe, ozothi uma usukuma phakathi kwabo uzokuthulula ngale ndlela uNkulunkulu akunike yona. Ungaze uficwe ukumbuluza, ungaze uficwe ukubibiyela, ungazisho izinto abangeze ukuyithanda abazalwane, ungazisho izinto ezizophambana nokuqonda kwabazalwane, ungazisho izinto ezizobajabhisa abazalwane, ungazisho izinto ezizokwenza ukuthi bakudela abazalwane, bakukhiphe ey'nhlizweni zabo, bakulaxaze laphaya. Ungaze ugcine ufisa ngathi ungadayisa ngeqiniso ukuze uqhubeke uthandwa yindlu kaNkulunkulu, uthandwa abazalwane. Kudinga esikhulu isibindi ukudela ukuba yigugu kubazalwane, ukuthandwa abazalwane. Ukholwe uNkulunkulu ukuthi uzokwenza ngelinye ilanga ukuthi akuvezele ukuthi uthini, uphezukwani, uye lokhu oshoyo. Kunjalo. Khona ezinye izinto ezi-beyond iy'khonzo ukuthi zingazenza njani, njengokuthi nje abazalwane bayizwe into umuntu ayishoyo, bayizwe into umuntu meyikhomba ukuthi ithini. It's beyond kosebenzayo. Leyo ingangoNkulunkulu. Yingakho uPaul akaficwa ukuthi akhuleke ngaleyo nto. Laphayana encwadini yabaseFesu uchapter 3 yini, uchapter 1 wakwakhuleka uPaul umzalwane wethu. Uchapter 1 mungaqala laphayana nje kuverse 6, umkhuleko kaPaul uqala kuverse 15. Ngakho-ke nami sengizwile ngokukholwa okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele, verse 16, chapter 1 bazalwane. Angiyeke ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbula emkhulekweni yami, 17, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha, 1, nokwambulelwa ekumazini yena, 2, ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kuba bangcwele, nokungubukhulu, verse 19, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwa ngokokusebenza kwamandla akhe amakhulu asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini, ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo, kungekuleli kodwa kuze kube nakulo elizayo. La bazalwane ngiqonda ukusho ukuthi isikhonzi sike sikhuleke kanje. Sikhulekele ukuthi abazalwane ambulwe amehlo enhliziyo, umoya wokuhlakanipha, umoya wokuqonda. Uyabona? Niyayizwa lonto leyo bazalwane, ngoba kwakungaphezu kaPaul ukuthi angakwenza ebandleni lokho. Yena okwakhe ukuthi abakhonze abazalwane, then uNkulunkulu yena kufanele akhanyise yena ngomoya wakhe kubo, angangayi ukwenza yena lokho.
King James ithi, therefore I also, after I heard of your faith in the Lord Jesus and your love for all the saints. 16, do not cease to give thanks for you, making mention of you. Uyabona emkhulekweni wakhe uthi I making mention of you in my prayers. Uzaba ababizi ngamagama abazalwane, ababizi amagama emkhulekweni wakhe. That's the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom. Uyabona umoya wokuhlakanipha and a revelation, umoya wokwambulelwa in the knowledge of him, ekumazini yena, and the eyes of your understanding and being enlightened. Bazalwane, hayi Nkosi yami, ngisho njalo-ke nami bazalwane ngithi leyo nyoka eyayilapha ku-chapter 3 kuGenesis yiyo, ayikhenye ngaphandle kwale eyayifuzisela uJesu kuthiwa ena yaphakanyiswa ehlane kanjalo uMose njengoba aphakamisa inyoka ehlane nathi simele ukumphakamisa. Hayi, leyo idlala enye role leyo ngoba kwasinda abantu lapho, uyabona. Leyo was a shadow, yayingenela ukuzoba isithunzi sikaJesu, uyabona, ukuthi miphakanyiswa yona abantu baphile, uyabona. So esikhundleni sayo leyo nyoka abapostoli sebethi manje simele ukumphakamisa, sebephakamisa uJesu manje. Kodwa nje uyazi simekhulunywa ngoSathane bazalwane, kuseyiyo leyo nyoka, kuseyiwo lowo moya. Kahle kahle inyoka is the spirit, inyoka okukhulunywa ngayo lapha. Bazalwane, bengithi ngizophendula umbuzo othi abantwana benkosi obakhathazile othi uma mzalwane uthi thina seyona i-audience yoPaul, si-audience kabani kanti thina singabakabani kanti thina sikhonzwa ubani kanti thina. Bazalwane, ngikhathazile leyo nto. Bangibuza abazalwane ebeshintshana bethi si-audience kabani kanti thina siyiphi audience. Bazalwane, ngathi menginifundela abaseKorinte bokuqala uchapter 10, ngathi uchapter 10, yes, ngathi kunezinye izinto ey'shiwo laphaya ey'shiwo abazalwane bethu oPaul, abapostoli, bekhuluma ne-audience ababekhuluma nayo, kodwa ezingeke ziphelelwe i-value, ezingeke ziphelelwe ezikushoyo ngenxa yesikhathi. Angithi njengamanje siyakhonzana sithi kufanele unote isikhathi, usikwakusikhathini yiphi generation, yabona. Asiyona thina leyo generation, asibona thina labo bazalwane, asikusona thina lesi sikhathi sabo, yabona. Kodwa kunezinto ezayishiwo kubo belulekwa ngazo njengabazalwane, njengabantu bendlu kaNkulunkulu, njengamalungu omzimba kaKristu, njengabantu, yes, indlu kaNkulunkulu yokomoya, njengabantu bezivumelwano esisha. Kunezinto abelulekwa ngazo engeke ishintshwe izikhathi, engeke ishintshwe, yes, ake ngisho njalo nje ukuthi izikhathi. Nkosi yami, help me, oh God. Samfunda abaseKorinte bokuqala, ngathi ake ngifunde bazalwane, ngizoqala nje kuverse 1 chapter 10. Ngokuba ngithanda bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle. Ngathi akusibona okhokho bethu laba njengamaswazi, njengamaXhosa, njengamashangane, njengamavenda, njengamaZulu, njengamangisi, njengamaChina, njengamaNdiya. Akusibona okhokho bethu laba, kodwa okhokho bamaJuda, okhokho bamaHebrews, okhokho balaba ngobethi nje bethu, usho yena
yena bakhe uPaul njengoba kuyindawo athi ngiyumHebheru wamaHebheru usho okhokho bakhe yena njengoPaul kanye laba iaudience yakhe uthi badabula olwandle yabona uverse 2 uthi bonke babhabhathiswa kuMose efwini naselwandle siyayikhumbula leyo ndaba besifunda bazalwane uIsrayeli ungaphansi kwefu uhamba lapha nehlane uholwa yife emini uholwa insika yomlilo ebusuku niyayikhumbula leyo ndaba bazalwane udabula olwandle olubomvu ngene olwandle olubomvu uNkulunkulu ewuvulela ewenzela isimanga a miracle evula ulwandle evula indawo yokuhamba yomile ephephile efanele sibangene bona bonke kuthiwa babe ingango 600,000 abantu besilisa bebodwa nje so babe ngango 600,000 babe more than 500,000 abantu besilisa bebodwa nje uyacabanga uma bebaningi kangaka abesilisa be more than 500,000 bewu 600,000 futhi babe plus or minus 600,000 abesilisa bebodwa ucabanga ukuthi ingane zazingakanani ngoba izingane zivamise ukubeqa abesilisa ubuningi bazo ucabanga ukuthi abesifazane babe ngakanani ngoba abesifazane bavamise inamba yabo ukubeqa abesilisa so uyabona ukuthi ulwandle olubomvu meluvula uNkulunkulu wavula umgwaqo ovulekile kakhulu ngoba kuzohamba iy'nkumbi zabantu crowds yabona abantu abaningi abazohamba la yabona so manje ke yibo labo okukhulunywa ngabo kuthiwa babhabhathiswa olwandle babhabhathiswa kuMose ngithi akusithina njalo labo akusithina okhokho bethu yabona bese kuthiwa bonke uverse 4 badla ukudla kunye kokomoya u3 u4 bonke kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya balandelayo idwala lelo lalinguKristu uzubone nje ukuthi kuthiwa idwala lalinguKristu uzubone mengithi mina iBhayibheli ligcwele izithunzi kwakuyidwala impela okwathi uMoses akakhulume kulo likhipha amanzi kwakuyidwala dwala leli yena avele walishaya nakhumbula abazalwane istory la wakhipha amanzi noma uNkulunkulu bethe akakhulume likhipha amanzi kodwa kwakuyidwala eliphysical eliphathekayo nje yabona kwakuyidwala impela lakhipha amanzi laqhuma lakhipha amanzi baphuza bona lezi inkumbi zabantu engithe amadoda khona alinganiselwa ku plus minus 600,000 uyababona laba bantu uthi babekhanda ama-millions of people uyabona kuthiwa nje abesilisa babe linganiselwa plus minus 600,000 so zifakeleke abesifazane ufake nezingane lapho uyabona ukuthi labo bantu bakhanda ama-million uyabona kodwa leli dwala kuthiwa lakwazi ukubaphuzisa yikho kuthiwa yiloko moya ngoba just a physical idwala nje naturally njalo nje kungaphezulu kwalo kuthiwa lelo dwala kwalo kuUKristu ziningi izinto eseBhayibhelini othi uma ufunda ugcina ubona usazi kwakuUKristu lo kwakuyi-typology it was a typology of Christ yabona kwakumfuziselo kaKristu oJosefa nje inhlupheko zabo nokuhlushwa abafowabo ukuzondwa abafowabo baze bagcine bethi asimbulale bese bagcine bedayise ngaye ahlupheke yonke lento yayimfuziselo kaKristu baningi abantu abadlale iphathi kaKristu obona ukuthi olona lapha wadlala iphathi kaKristu olona lapha wadlala iphathi yebandla yabona waba yibandla ke lo wadlala iphathi yebandla la yabona ake ngiqhubeke bazalwane verse 5 kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo ngokuba bashaywa phansi ehlane kepha lokho verse 6 kwaba yisibonelo kithi size singafisi okubi njengalokhu bona bakufisa ngokuba futhi ningabi
ngabakhonza izithombe. Ngathi bengifika la kuvesi 7 uthi ningabe ngabakhonza izithombe njengabanye kubo. Njengokulotshiwe ukuthi abantu bayahlala phansi ukuba badle baphuze basukume ukuba badlale. Ukhonza izithombe ngasho ngathi yinto eyokhuzwa ebandleni lenkosi udu. Akukho ukuthi singathi thina phela sibona labayana singayikhonza iy'thombe ngasho njalo. Inhloso yami yokufunda lana nje bengifundela ukuthi khona izinto ey'ngaguqulwa ziyikhathi esingena kuzo sonke njengokuthi siyibandla lenkosi. Yabona, uma kukhuzwa ubufebe ebandleni lenkosi, alikho ibandla lenkosi eliyoba nelungelo labo ukuthi ngoba lona alisibona leya audience, kwakukhuzwa leya audience. Phela uPaul wayengakhulumi nathi, uPeter wayengakhulumi nathi. Uma nje kukhonjiswa ukuthi kwakhuzwa, abukho lapho obuyobuye buvunywe khona. Uvesi 8 olandela uthi futhi asingenzi ubufebe njengokuba abanye kubo benza ubufebe bafa ngalusuku lunye abayizinkulungwane ezingama23. Uyabona? So ngiqonde lokho ukuthi abazalwane kumbuzo wabo mhlawumbe ngizophendula owodwa sengisuke ngathatheka ngashoniseka le angishoniseke khona. Nizwile ngasekuqaleni ngibabaza ukuthi hayi bo nakho ngishona lapho ebengingayikhona. Okay, kodwa engiqonda ukusho la ukuthi abazalwane bengakhathazeki ngokuthi sithi asibona leya audience thina. Kukhona okwethu, kukho lokho kwakukhulunywa abaphostoli. Uyabona, njengoba nje kade ngifunda la ukuthi mebekhuza ubufebe nje bakukhuzile ubufebe, mebekhuza ukuminza nobudakwa bakukhuzile, mebekhuza ukuxabana, mebekhuza amanga. Uyabona, sinful action, bonke nje sinful action mebekhuzwa bakhuziwe nje. Uyabona? So kodwa zikhona izinto ezikhomba ukuthi lapha-ke akusakhulunywa nathi, ngeke kusafezeka kithi lokhu, sekwafezeka kubo lokhu, ngeke kusafezeka kithi lokhu. Uyabona? Ilokho nje ebengiqonda ukukuphendula ukuthi hayi sikhonzwa yibo, nathi sizophila ngokukhonza kwabo abaphostoli, ngeministry yabo beministara kwi-audience ababekhonza kuyo. Zikhona izinto ey'ngaguquki ey'ngashintshi esiyophila ngazo siyithathe ekukhonzeni kwabo. Kodwa kufanele sikwazi ukuba nodlebe, sikwazi ukuba nendlebe ne-discernment, ukwazi ukwehlukanisa ukuthi lapha-ke exactly bakhuluma naleya crowd, naleya audience, nalaba bazalwana babekhuluma nabo. Sikwazi ukuyizwa into esiyadlula nesiyafezeka. Jesu. Amen. Bazalwane. So bengiphendula nje bengisi namhlanje ake ngiphendule lowo mbuzo engibone uqhamuka nabazalwane abaningi ukuthi pho thina kanti sesifundaphi, pho thina kanti sesingabakabani. Uyabona? Ake siye nje sizoya kuphi nje Nkosi yami. Ake sibuke le ndaba uJohn 3. Kuningi bazalwane, ngize ngingazi ukuthi ngiqale ngakuphi. Sibuke uJohn 3, siqale nje kuvesi 1. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi, nguNikodimi igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo-ke weza kuye ebusuku lokuye-ke uJesu, wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu. Ngiyazama bazalwane ukuthi ngingasho ukuthi umfundisi, ngoba ngiyazi ukuthi mesingaya kwelinye ihumusho ngeke lisho ukuthi umfundisi, lizothi teacher. Nathi sengathi besingafunda lapho okhulunywa khona ngothisha emabhayibhelini olimi lwethu, melithi umfundisi, sifunde kahle, ngoba leli gama elithi umfundisi ilanguage nje
yethu yesikhathi sethu ngokokuloba ngokwembhalo akekho umfundisi ngokokuloba ngokwembhalo. Imbhalo inothisha, the teacher, umfundisi. Umfundisi igama nje elisebenze ezikhathini zethu elisho isikhonzi endlini yenkosi. Ubolibona leli gama lisho ngisho abomuntu ukwi-prophecy, lisho ngisho abomuntu kwi-evangelism, lisho ngisho abomuntu ukuyiphi inkonzo. Wonke umuntu ubizwa ngomfundisi. Uzubona ukuthi aliqondile ukuthi ofundisayo. Lisho nje umuntu oyisikhonzi endlini yenkosi. Ubezwa ngisho abantu abangakholwa mebebona nje umzalwane oyishisekeli sokukholwa. Ngisho emsebenzini la asebenza khona ugcina bizwa kuthiwa umfundisi. Ngoba ilanguage yalezi insuku. So ingakho-ke nami ngikunaka ukuthi besifunda abazalwane sengathi besingakulungisa ukuthi lapho ukuthi khona that teacher sithi umfundisi. Angisho ukuthi ngitheni ngegama elithi umfundisi. Ngiyali-understanda mina ukuthi i-language nje yey'nsuku zamanje. Akaze ngisho uJesu akhulume ngalo. Ngisho singaya ngalo kwabase uMatthew 23, methi uJesu ningabizi umuntu ngokuthi mfundisi. Wayengasho ukuthi mfundisi. Wayengasho. Hamba uye kwamanye amahumusho phela uthole ukuthi kuyoyifica indaba yomfundisi. Ubizwa ngithiwa ubani umfundisi? Uyabona? Rabbi is the Hebrew word which means the teacher. Yabona? Okay. Bengekho-ke lapho bazalwane, bengilapho ukuthi khona Rabbi siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso zenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Uverse 3 uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Verse 4 uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ngize lapha-ke bazalwane endabeni yokuzalwa. Ngifuna ukuthi nizwe mengithi thina sibona laba yabazalwane. Hayi kabi. Bayithi siyibandla elilodwa kodwa khona izinto ezihambe zikhomba ukuthi kodwa lapha kushiwo laba. Bona ngokwemvelo lapha babeqhamuka khona, babeqhamuka esivumelwaneni esidala. Babeqhamuka koyise babo ngoba befunda nje ukuthi okhokho bethu oyise bethu. Uyabona? Bona babeqhamuka esivumelwaneni esidala. Bona babengamaHebheru bona. Okay. Esivumelwaneni esidala babefa, kwakuyinkonzo yokufa. Wonke umuntu kulesi sivumelwano wayefa, ebulawa nje ukuthi ukule nkonzo. Leya nkonzo engenakho ukuphila. Wonke umuntu owaye kuleya nkonzo yezivumelwano esidala kwakumehlela ukufa. Wonke. Ake ngikufakazele ngezwi-ke lokho. AbaseKorinte besibili chapter 3 verse 7. Kepha uma inkonzo yokufa enamagama aqoshiwe ematsheni yafika inenkazimulo, ngangokuba abantwana bakwa-Israyeli babengenako ukubuka ubuso bukaMose ngenxa yenkazimulo yobuso bakhe eyayingephelayo. Pho inkonzo kamoya ayikuba nenkazimulo kakhulu kunayo na? Bengiqonde-ke lapha kuvesi 7 ukuthi nibone ukuthi kepha uma inkonzo yokufa, le nkonzo yokufa eshiwo la yesivumelwano esidala yayiyinkonzo yokufa. Akekho owaba kuyo waphila, akangafa, ayangambulala le nkonzo. Kwenye indawo ivela iyinkonzo yesiqalekiso. Sengiku Galatians chapter 3
uverse 10. Ngokuba bonke abemisebenzi yomthetho baphansi kwesiqalekiso, ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekiswe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiwe encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Yabona, le ncwadi nje yayiphethe ukufa, yayiphethe isiqalekiso. Vele asikho isiqalekiso esiphethe ukuphila. Yini isiqalekiso? Siza kanjani isiqalekiso? So baqalekiswe bonke abangemi njalo. Inkinga kulesi sivumelwano kwakufanele ume njalo kukho konke okulotshiweyo, okuyinto eyayibehlula ukuma kukho njalo. Then ngesikhathi befeyila ukuma njalo sebeyafaka. Baqalekiswe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiweyo encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Kwakubehlula ukuma njalo kukho konke okulotshiweyo encwadini yomthetho ukuba bakwenze. That time befeyila, ngisho abufeyiliswa umuntu okodwa, kwakuvele kube usefeyile konke. Ngisho umpostoli uJakobe, uJames, uchapter bani? Uchapter uchapter 2:10 uJakobe uthi ngokuba ogcina wonke umthetho kepha qhubeke kowodwa unecala kuyo yonke. Naso into eyayibabulala. Uthi ugcine wonke, uYesu asebenzisa igama elithi ugcina wonke umthetho kepha qhubeke kowodwa. Kodwa uthi wonke ngoba ubuka ubuningi bokuthi uzamile. Ugcine wonke 99/100 waqhubeka kowodwa. Unecala layo yonke uthola 0. Yabona, ukufake kwakulapho-ke. Kwakulapho-ke ukufake. uRoma 7:9 uthi mina ngake ngahamba ngaphandle komthetho, kepha kwathi ukuba kufika umyalo savuka isono. Uverse 10 ngafa mina. Umyalo obungowokuphila wona wafunyanwa ungowokufa kimi. Ngifundelani lezi ncwadi? Ngifuna ukukhombisa ukuthi uma lapha kuJohn 3 ethi uJesu kufanele bazalwe kabusha, ukhuluma nalaba bazalwane nalaba abantu abangamaJuda, abangamaHebheru, ukuze bangene embusweni kaNkulunkulu, ukuze badle ukuphila okuphakade. Usifanele baphinde ukuzalwa, bazalwe kabusha, ngoba bafile, babulawe izivumelwano, kanti uNkulunkulu wayebazalile. Isikhathi asisekho, niyabona ukuthi ngaso sikuzokwenzeka ukuthi ngeqe 100 namhlanje, 60 minutes, 1 hour. Ningixolele bazalwane. Exodus 4:22. Exodus 4:22 uyakuthi kuFaro, usho kanje uJehova uthi uIsrayeli uyindodana yami, uyizibulo lami. Niyezwa bazalwane, uNkulunkulu ekhuluma ngoIsrayeli uthi uyindodana yami, uyizibulo lami, okusho ukuthi umzele, okungukuthi umzele uNkulunkulu Israyeli. Hosea 11:1, incwadi kaHosea 11:1. Lapho uIsrayeli esengumntwana ngamthanda, ngayibiza indodana yami iphume eGibhithe. Uyabona ukuthi uIsrael was born of God. Uyabona, wayezalwa uNkulunkulu. Kodwa ngokwesivumelwano wafa ngokomthetho, ubulawa umthetho. Manje la ekushuthi endlini yomthetho kuMoses bafa kweyindawo izwi lenkosi lithi bonke kuMoses bafa. Akusho ukuthi kuMoses, kuthi ku-Adam, okusho ukuthi emvelweni yomuntu ngaseqaleni, engakabi bikho kuKristu, bayafa. Then kuKristu bonke bayaphila. BaseKorinte bokuqala uchapter 15 uverse 22. Ngokuba njengalokhu ku-Adam bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayaphiliswa bonke. Akukho ukufa kuKristu. Noma abazalwane bekufuna ukufa kuKristu baze bakuthole umuntu ekuKristu ubezwe esefa ngelinye ilanga. Akukho ukufa kuKristu. Asinakho nje ke siphinde sikunambithe ukufa kuKristu.
ngishilo-ke ukuthi sona lesi sahluko sika chapter 15 kwabasekorinte siveza ukuthi isitha sokugcina sochithwa ukufa. Lokho kufa kuyochithwa spiritual death. Mengithi akufa kuKristu ngisho komuntu wokomoya, umuntu wangaphakathi. Yabona? So bengizelana-ke kuJohane, ngimfundeleni kuJohane lo okhuluma ngokuthi umuntu ufanele azalwe kabusha. Ngifuna nizwe nalapho ukuthi yazi ukuthi nalapha kwakhulunywa namaJuda ukuthi ukuze abe nokuphila okuphakade akuze angene embusweni kaNkulunkulu, ukuze akhwalifaye ukudla ifa lombuso, ukuba zidalwe ezintsha kufanele baphinde ukuzalwa. Ngoba sibezwile ukuthi uNkulunkulu wayebazalile kodwa bafa babulawa umthetho. uRomans 7, ngifundile iRomans 7. Phela bazalwane ningolekise nginesifo sokukhohlwa. uRomans 7 verse 9 uthi mina-ke ngake ngahamba ngaphandle komthetho, kepha kwathi kuba kufika umyalo savuka isono. Verse 10, ngafa mina, umyalo ubungowokuphila, wona wafunyanwa ungowokufa kimi. Umthetho nomyalo kusasho into eyodwa. Emthethweni nje kuyafiwa, kufiwa ngoba uyahluleka umuntu ukugcina. Umuntu uyafa emthethweni, uyabona? Umthetho nje ubeletha ukufa, uyabona? So manje-ke kuKristu-ke wayebatshela ukuthi kufanele uJesu ngokomthetho methi kufanele izalwe kabusha, wayeqonda ukuthi abakholwe nguye, abaqale phansi, abangene esivumelwaneni sesibili, abangene endlini yakhe yokomoya. Nayizwa lento leyo. Thina asinakho ukuzalwa kabusha, thina bezizwe thina, ngoba sasingakaze sizalwe uNkulunkulu. Metha ufanele bezalwe kabusha kusho uJohane lapha ku chapter 3. Usho ngoba bake bazalwa uNkulunkulu. Uyabona? Ukuthi uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu engazalwa ngokusha, okusho ukuthi laba bantu bake bazalwa. Uyabona? Bese ethi umuntu engazalwa ngokusha ngokusha, sengifunda kabi, ngiyagijima ngisaba isikhathi. Angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Kukhulunywa kubantu abake bazalwa. Omunye uzothuka ukuthi hayibo, leli sishumayela ngalo, sivangela ngalo. Hayi, thina abantu bezizwe uma sizalwa siyinikela kuJesu, suke siqala ukuzalwa uNkulunkulu. Akubalwa lokhu ukuzalwa abazali bethu. Nabo uma ethi kufanele bezalwe ngokusha, uma bake bazalwa ethi uIsrayeli indodana yami lapha ku Exodus 4:22, usho ukuthi uyamzala yena uIsrayeli engakubali ukuzalwa kwabo abazali babo benyama. Uyabona? Ngalesikhathi bezalwe uNkulunkulu, uNkulunkulu kubiza ngokubazala kokuqala yena, regardless noma ngazi noma igama eli-right lelo, ekubeka eceleni ukuthi vele bazaliwe abazali babo. Mese kufanele bezalwe kabusha, sebezalelwa kuKristu manje ngoba babezalwa kuMose ngalesa sikhathi. Thina besikade nje sifile, singakaze sizalwe, kanti bona bazalwa basebebulawa isivumelwano ngoba singesokufa. Kodwa thina bezizwe sasingakaze siphile ngoba sasingenaye uNkulunkulu, singenaye uKristu. Thina sasingakaze sizalwe. Mesikholwa uJesu akhona ukuzalwa kabusha kithi, siqala nje ukuzalwa, singakubali nathi okokuzalwa kwabazali bethu. Angazi ibukhulu kangakanani lento, izozwakala yini, uzoyizwa yini. Kodwa la ukhumbula ukuthi incwadi zamagospel uJesu ukhuluma namaJuda ngqo. Ukhuluma namaJuda ngqo. Yes, nathi siyazalwa uNkulunkulu kodwa kungekhona ukuthi sesizalwa kabusha njengabo. Ungakusho-ke phela uthi sizalwa kabusha ubaleke kwabazali bethu, kodwa lapha yalokho okulaphayana kuJohane ukhuluma nalabana ngoba wake wabazala babulawa ukuthi basenkonzweni yokufa. So manje usefuna manje bangene enkonzweni kamoya.
uma khuluma lapha abaseKorinte besibili chapter 3 uverse 8 wakhona kuthiwa ikakhulu inkonzo yokomoya kuyaphilwa kuyo. Bazalwane, nathi sizalwa uNkulunkulu nathi. Lapha la uJohani kuyincwadi kaJohane chapter 1 verse 12 uthi kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. So nathi uyayibona lento lena ukuthi akuyona eyokuthi ungathi yebo wayekhuluma namaJuda la ngoba kusey'ncwadini zamavangeli, kodwa nje siyakubamba ukuthi bonke abantu abamukelayo uKristu Jesu ubapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu laba abakholwa egameni lakhe. Uvesi 13 abangazalwanga ngegazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa uNkulunkulu. Ukuthi ukukholwa inkosi uJesu kusho ukuzalwa uNkulunkulu. Uyabona, ukukholwa inkosi uJesu kusho ukuzalwa uNkulunkulu, kusho ukuzalwa ngaphandle kwegazi nenyama, ngaphandle kwendoda. Uyabona, sonke-ke sikutholile ngoba sikholiwe, sonke sikutholile. Ngishilo ngathi yikhona izinto bengaqoka kungakhulunywa ngathi kodwa engeke ishintshe uma abazalwane bekhathaza ukuthi pho thina kanti sikhonza ubani, pho thina si-audience kabani. Khona izinto ey'ngashintshi ngisho ongayithola kuwo amavangeli, kodwa ozwayo ukuthi nje lazi ikhuluma nomuntu uma ekuKristu. Uyabona, njengakho lokhu ukuthi nje verse 13 abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Uyabona, ya bazalwane, bengithi angiphendule leyo nje nathi awasekuphelile, bengithi angiphendule leyo nje indi impendulo yakhona ngafunda kube kude, kodwa ngenxa yokuthi angifisi ukuthi menginikhonza ngeqise aweni bazalwane, ngifuna ukugcina la ukuthi hhayi sizofunda zona lezi ncwadi kodwa kufanele sikwazi ukuzwa into ekhulunywa nalaba abazalwane engasaqhubeki, bese sikwazi ukuzwa into engeke iphazanyiswe zikhathi esifanele siyibambe nathi siyifake kuyo, singene kuyo nathi. Ake ngime lapho bazalwane, ngizobuye ngiqhubeke. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu sokulalela. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngiyabona besaqhubeka bengena abazalwane. Ngiyabonga kakhulu, ngiyababingelela bonke abangenile egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba, egameni likaJesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ukuthi le ndaba uzoyiqhuba, uyicacise, uyikhanyise ey'nhlizweni zethu, uyi-elaborate ngenxa yomoya wakho, usebenzise umoya wakho ukhanyise endaweni emnyama ey'nhlizweni zethu, ususe ubumnyama bokungaqondi, ukhanyise, wenze clarity ngomoya wakho egameni likaJesu. Amen.